khona abantu abafuna ukusizeka, khona abantu abalimele ngendlela ezingafani. Manje into ebalekile ukuthi kune special esikhulu esingakaze saba khona kuleli khaya esikhulu manje. Ekubalekile kukuwe njengoba ngishilo nasekuqaleni. Kukuwe ukuthi wena ugula ngani, uwo olaziyo iqiniso. Into ebalekile ngizokutshela yona manje ukuthi yonke iproduct, sonke ispecial sethu sihle. Siyehla ngisho ukuthi 90% or 100% fanele ukuthi awuyenzanga nix. Ukhipha only 1,000 rands ukuthi uyafa kusasa or ukuthi ufunani, ufuna ukuthwala, uphethwe indlebe, uphethwe bayakujolela umsipha mncane awuyenzi kona okuningi ukugula okuningi kuhlukahlukene. Mofuna ukwazi because kuningi mangathi ngiyaqala ngeke ngikuqede ngashonelanga. Mofuna ukwazi ungangena epagini Ndaba Ezitha nyanga yamaqala. Inyanga yamaqala ungena epagini ehlukahlukene noma ungangena kubona Facebook ungana WhatsApp, umone WhatsApp ungana Facebook, umone Instagram, okuhluka wonke ama platform social media wacabangayo siyatholakala. Into engifuna ukukutshela yona namhlanje ngithi ungabi nongona. Hamba utshela umakhi, tshela abangazi onganamali umboleka imali. Unemali ezazoncedeka. Ukuhlukahlukana kokugula, ukuhlukahlukana kweinkinga zamakhaya kukhona la ekhaya kuyancedeka ngayo yonke indlela. Ngisho ukuthi uphethwe indlebe, uphethwe isisu, uphethwe inyawo, uyaloywa, awakwazi ukulala, kubhlungu nje nasemsebenzini uphathwa isiyezi uyala. Okubalekile uwe okwaziyo ukuthi yini wena ekuhluphayo and yini ebalekile ngempilo yakho. Akubalekanga ukuthi ume endaweni eyiwani isikhathi eside. Awukwazi ukume airport ungafiki la uyakhona. Mangisho kanjalo ngithi woza la ekhaya sizokunceda ukuthi ugula kanjani, ugula kangakanani. Kodwa kubalekile kuzoshawa phansi kubonakala ukuthi yini efunekalayo kuwe. Mina sifani singabantu, singaba abangani. Mina ngincedwe iswasho, wena uncedwe umuthi. You understand? Yiwo ngikutshelile naseqaleni ukuthi ukuhlukahlukana kokugula, ukuhlukahlukana sinezindlu ezihlukahlukene. Uhlala next door, uhlala kwami. Mangikwami angazi ukuthi uphekeni, upheka ipapa or upheka irice next door. Angeke ngikutshele ngasuka ngithi ngipheka irice izolo kanti ngizidlela ipapa namanzi. So ukubalekile, that is why ngithi ukubalekile kuwena. Woza la ekhaya only 1,000 rand uzothatha umuthi odingayo. Ukuthi ufuna iswasho, ufuna umuthi, ufuna ukuphila kangakanani, kubhlungu kuphi, ekubalekile 1,000 rand. Guess what? Black Friday. Welcome everyone. Ngizandla ezifudumele. Wozani, ni welcome. Thank you very much.